Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usedlulile emhlabeni obeyintandokazi yomsakazo woKhozi FM obethandwa ngabaningi obefunda izindaba uScelo Mbokazi ubelokhu eqinekile ukugula kwaze kwamenela amazwi enduduzo alokho engene njalo kubantu ezinkundleni zokuxhumana. Usanele Nsimbi 2 uthe awukwaze kwabhlungu sengathi umoya wakhe ungalala ngokuthula. Unothando ngubani uthe ngibonga izeluleko zakhe ngesikhathi kumncwabo kamama sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Unqobile nqothe hawu kwaze kwakubi-ke lokho umbhishobhi madoda sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Siyabonga Mkhatshwa Ndwandwe uthe awukwazi kwabhlungu ukuzwa lokho admin indaba lezi ezibhlungu sengathi umndeni wakhe ungaduduze. Unofequ zakhiwa kaNongemani uthe umfana waseNgilandi madoda sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Usizozwana uthe kodwa ngombhishobhi sengathi umoya wakhe ungalala ngokuthula. Nathi njengezwide media sithi sengathi umndeni lehlobo nabangani bengaduduzeka umoya wakhe ulale ngokukhulu ukuthula. Bafethu ngizofisa ukuzwa ukuphala kwenu khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba.